Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuphazamiseke umcimbi kazwelonke obuse People's Park ngesikhathi kutholana phezulu uNdunankulu akaZulu Natal uSihle Zikalala kanye noNgizwe Mchunu. uNgizwe kanye noZikalala bebehleli endaweni yezicubuthwane phecelezi VIP. Kubiye ukuthi kube ekhona ukungaboni ngasolinye. uZikalala wagcina ephosa ugesi wempama kuNgizwe. uNgizwe uthe uZikalala umbizile maqede wambuza ukuthi wangifunani Ngizwe, kwabe sekuba khona ukukhilisana bagcina bebekane izandla. Uqhube wathi uZikalala ubenuka utshwala aphuku. uNdunankulu ubesevula icala lokushaywa kanti noNgizwe naye ubesesukuma eyovula lakhe. Abantu ke basale beshaqekile ngaso lesigameko senzeke khona usukeni la izolo. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho ngalo lodaba khona lapha kwi comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.